Ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ungena kule channel qiniseka ucindezela usubscribe uzokwazi uthola zonke izinto engiyiphostayo kuyona-ke le channel. Igama lami ngumsizi aka Inkosi Yowati. Mina ezihamba phambili inhlangano yowayengumengameli noma-ke inhlangano yowayengumengameli uJacob Zuma noma-ke iZuma Foundation isiqinisekisile ukuthi owayengusihlalo webhodi lawa SAA uNkosazana Dudumeni udlule emhlabeni ngomgqibelo-ke ebusuku. Lezi ndaba-ke zithinta abantu abaningi, zishiya abantu abaningi bephatheka kabuhlungu ey'nkundleni zokuxhumana, sebeqalile-ke bebeka imibono yabo-ke ehlukahlukene. Nangomunye ethe ukufa kuyingubo yethu sonke esizoyimbatha-ke, engathi umuntu nomuntu engahlala eyilungisele umphako ngokwamukela-ke uJesu ukuze mhla kovuko engavukeli-ke ehlazweni, umndeni wonke nabathintekayo engathi-ke bangaduduzeka. Nangomunye uthi rest in peace mama, ulale kahle mngilosi zakini-ke zikwamukele ngesizotha.